I'm joined by a Maskandi musician ubaba uThokozani wakwalanga. Somnanda sikubingelele sikwamukele baba ezindabeni. Njengamaciko esintu. Mhlasimbe ningathi nina nilimele kangakanani ngokukhothama kweNgonyama? Xabaza silimele kakhulu endimeni yozomculo nobuciko bonke buphelele kanjena ke ubesithanda kakhulu ngangezwe lakhe esihlonipha kunesikhathi lapho okwake kwanzima thina amaciko kaMaskandi lapho sahlangana sonke sazokhuleka sacela ukuzokhuleka endlunkulu ukuthi akasikhulekele nakokhokho bakhe nakuNkulunkulu umvele nqanga ukuthi awu ake kunqamuke ukuhamba kwamaciko emhlabeni kaMaskandi kulandelana eduza nangempela wasemukela wasikhulekela wasinika iziyalo wasinika konke okufanele sakwazi ukuthi siqhubeke nempilo nalowo mkhuhlane nalowo mshophi owukhona ngaleso sikhathi wanqamuka ngoba sase sikhulume nongangezwe lakhe. Mhlasimbe ningathi ikuphi enizokukhumbula nenizohlala nikusondeze einhlizweni zenu enikufunde kongangezwe lakhe? Esikufunde lapha kuningi kakhulu usifundise okokuqala nje mawumlalela enkulumeni yakhe uhlanga lomhlabathi ubengayishiya indaba yenhlonipho aphinda khuthaze ukuzenzela aphinda khuthaze imikhosi yonke ekade yenza umkhosi womhlanga imikhosi yoselo yonke evuselela ubuthina eshoyo ukuthi siwuzulu ingakho ke namanje silana sinjena nje ngoba usifundisile ukuthi uma ubalekela lokho yikho uzozibiza ngobani kulukhulu esilifunde lapha kungangezwe lakhe. Mr. Langa ngaphandle nje kokumoshela isikhathi singabe senza iphutha mase ngakudedela ungashanga nje umuco omncane okuvalelisa kongangezwe lakhe. Akashongo njalo kandaba Zulu salwa nempi ihamadube sandlwane akashongo njalo kandaba Zulu salwa nempi ihamadube sandlwane amangesi Zulu salwa nempi amadube sandlwane. Sithola sibonga lesikhathi sakho. Siyathokoza Xabaza. Okay, that's the Maskandi musician ubaba uLanga. Igama lami nguDoli Ngwamasango umphathi wentombi zonke wakhetha ubayede ngo2010 ukuthi ahole intombi. Uma ngabe uhola intombi wena usuke uthatha umlayezo kongangezwe lakhe undlusele entombini. Silapha kakhetha umthandazo sizintombi ukuzwakalisa ukukhala kwethu nokuphatheka kabuhlungu kwethu ngongidlula kongangezwe lakhe ngokukhothama kongangezwe lakhe kodwa simile isibindi ngoba ongangezwe lakhe usiphile amazwi asiqinisayo nothando wasifundisa inhlonipho ukuthi uma ungabe umuntu wesifazane ukhuliswa kanjani and into esizele la kuzokhombisa ukuthi akusho ukuthi ngoba sekukhotheme ongangezwe lakhe so sekuphelile ngomkhosi omhlanga umkhosi omhlanga usazoqhubeka sisazowumela uZulu ngeyifundisa ongangezwe lakhe asiphe zona sisazoqhubeka silandele sizazokwazi ukufundisa nabancane kuthina ukuthi uma ungabe uyintombi yomZulu ukhula kanjani uma ungabe uyintombi noma ngabe ukuphi uyiphatha kanjani so ngoba sila sizokhala kakhulu sizozwakalisa ubuhlungu eintombini zonke zomhlanga sizothi dudu noma kunzima but siyazi ukuthi sinawo amazwi uhlanga leza siphe wona futhi siyazi ukuthi umkhosi omhlanga usazoqhubeka kwindlunkulu lonke kaZulu sidlulisa okukhulu kudabuka nobuhlungu siyazi ukuthi bona bezwa ubuhlungu kakhulu kunathi kodwa sonke ubayede ubaba wethu besiphuthando ngisho abangenabo obaba emakhaya kodwa besazi ukuthi siyalithola uthando njengoba sazi ukuthi abantu besifazana abaningi bangena ezintweni eziningi ngesizathu sokuthi abalwazi uthando basuke beqala ukuzwa abantu besilisa bethi bayabathanda bese beyalingeka but thina njengeintombi zomhlanga sifundile okuningi sifundile umthandazo safunda nokwazi ukuthi sikhona sizintombi kaZulu sinomngcwele ubayedo behlala esitshela ngabo ukuthi sinomngcwele ngaphansi kwemlenze yethu singakhohlwa yilokho kukhona konke nje okwenzekile endlunkulu sindlulisana ukukhala okukhulu bese sithamba kahle ehlanga lomhlabathi siyazi ukuthi kanye nathi uthi xa kupholise kubona bonke ubuhlungu obuzwileyo ngaphambi kokuba ukhothama. Siyabonga Dolly. Just